kade naqala ukwenziwa izilimi ukuhlahle nje ukuthi hayi ake ngibuke lama video o 2020 2021 2022 ake ngimuze usigujana wayekade ethini la uzozwa ukuthi kwaye vele scam umehluko wayengakasho ukuthi uNkulunkulu uthwele kwakusathi noma ewenza ama flop akhe kodwa uNkulunkulu engakaqinisi ngoswazi nanikabukelana ukuthi into zasigujana ziqale nini ukuthi ngempela zibhethe yabona the day ethi uNkulunkulu uthwele yabona the day ekhuluma kambi ngama albino ethi uNkulunkulu wathwala ngoJesu hayi ngesikhathi ekhipha imali emanzini abahlakaniphile babona ukuthi hayi vela yikho lento kodwa abanye baqhubeka yabona baba nesibindi sokufaka imali zabo lapha ekhipha imali kodwa the day ethi uNkulunkulu uthwele wathwala ngoJesu hayi ngeke baba awudlaleli uNkulunkulu yila bebone khona abantu ingakenzeki lento eyenzeka ku social media engakaveli lamaqiniso yini pho kuvela amaqiniso njengamanje uNkulunkulu usebenza emfihlakalweni nami ngelinye ilanga mzwane ngangabaza amandla kaNkulunkulu ngiyokubona kwabona uSawuli even mina King Bhaka ingakho noma yinini mawusokukhuluma ngoNkulunkulu ngiyathoba ngoba ngazi ukuthi ungisusephi wangibeka aphi la ngikhona mawukhuluma ngedlozi ngiyathoba ngoba ngazi izimpi ezilwile ziliwa yidlozi yabona ingangithi mfethu ake uhlahle nje ukulalela ama video kudala ke manje uthi mawubholekile uthi ake uthi ke ngilalela ivideo uzwe kuthiwa kuyiwa kothola imoto efihliwe kaNdengezi uthi kuyothola imoto efihliwe uthi hayi utholi ubese uyabona ukuthi hey lo muntu kade aqala ukuba no connection wamaphoyisa uno connection wamaphoyisa ngaphakathi umuntu opaka imoto kwasekukhishwa idocket yalo muntu lo vula icala lingekho kwathiwa siyoyithola imoto mathiwa nase nibonile ukuthi ushaya nanzoyibamba even lapho ukuthi ayingeke baba leya moto tuyitholiwa yikho ngoba ukhona unyaka wakwaba khona kwathi usigujana khona imoto ayitholile kodwa abahlakaniphile nabanamadlozi aphilayo babona ukuthi ayisiyashawa ke la guys mina akekho umuntu ekuthiwa ngizwani naye into engazwani nayo amanga futhi mina unelungelo lokuthanda mawuthanda ilwa nami noma ingayiphi indlela nansi impendulo ngeke uwine ngisho ngabe izinyanga yakulamazwe angaphandle enelezilwane lezi okwazi ukuyithuma uthi abanye nemsawo King Bhaka lalela fokofo wena nelwane zakho gcwala ngiyakufakela fokofo ngisho baba ungenzani ngeke baba ngoba ngazi amandla uNkulunkulu anginike wona ngazi amandla idlozi elinginike wona ngazi amandla makhandakhanda lapha ya edamini ngazi amandla makhandakhanda stone ngazi amandla esigodlo lesi sesingaphansi komhlaba ngazi amandla amakhulu kakhulu mina yonke into yami ihlelekile ingapha uyabona nje mawufika lapha ngefestival mawuthanda ungacela uthi besicela ukuyibona emakhandakhanda stone laba bocela nje besicela ukuyibona niyolithola ithuba nambe niyibone besicela ukulibona imakhandakhanda dam niyonikwa ithuba nambe niyibone imakhandakhanda dam besicela ukuyibona iHoly Mountain niyonikwa ithuba niyibone iHoly Mountain niyonikwa ithuba ngoba la abantu bafuna ukubona isigodlo sale ngihlala khona bayakwazi ukusibona bayasaza abantu isigodlo ayikho into mina engiyifihlayo into mina engiwina ngayo mawukuthi ufuna iqiniso ingoba ngifihla lutho ingakho njengoba ngiyayazi lento le ye cancel culture kodwa ngitheni mina ngathatha isinqumo even before kube khona lento ye cancel culture ebhekiswe kule ntombi ngakakhumana ngasithatha isinqumo ngathi ngizoyibiza emcimbini ingakakhona icancel culture mina isinqumo engisithathile ngisijiki mina hlobo onalokho ngiyakufundisa wena osuke ukhulumiswa ngoba ungaqondi ukuthi into eyenza ukhulume kanje ingoba khona imfihlakalo ongazi understand umsebenzi wami ukukufundisa noma ubani umuntu mawumfundisa kumele afunde ngoba nemhlabeni umhlaba esiphila kuona umhlaba it's more spiritual umhlaba lokho kwasemhlabeni nje kusuke sekushayisana nje kushayisane kuyiqondakele kushayisana kuyiqondakele kodwa impilo nje ingama spirit that is why ukuthandaza kubalekile ukuthandaza that is why uqhuma nedalwa zakho
phela idalwa zakho zama spirit impilo lethu ama spirit. That is why ibalekile ukuxhumana nezidalwa zakho. That is why ibalekile ukuxhumana uNkulunkulu. uNkulunkulu uyi spirit. uNkulunkulu endlini yakho la ukhona uNkulunkulu lapha endlini yakho. Umehluko wena uunderstand. Khona uNkulunkulu. uNkulunkulu uma uthandaza, there is no need ukuthi ubheke phezulu. Ngoba yinda ngoba ukhona akufanele uNkulunkulu umfune lapha engekho khona. uNkulunkulu ukhona endlini. Nakuba njengoba unale shelter, kube intando yaNkulunkulu esebenzisana nezingilosi. Obani izingilosi? Ilabantu bakini abashona. Mina nje umqondo womuntu ngifuna nje umqondo womuntu ngifuna ube simple umqondo womuntu. Iphutha lenzayo lo ukuthi athi khona mangaka njiwe yena akavuma ukuthi lento yezilwane akayi-understand ukuthi isebenza kanjani. Isilwane sikwazi ukungena ngisho ngaphakathi kwakho, phakathi emzimbeni la kwakho wena, uzwe kuyinto ekudonsayo, uzwe kunento ehambayo, uzwe kunento egwazayo, akusona ke isigebengu, ugwaza isona ngqo. Kube ngathi iyawuvala umphefumulo, uvala umphefumulo nje. Inyuka lento ikushaye ngekhanda, kube ngathi ikhanda lizohlukana ikhanda. Omunye umuntu azakhuluma into angayizwa, kwenzekeni sekungene aba nomusindo. Ingakho umsindo awufuneki ngoba umuzi phahlupa. Ningiqolele bandla, kunabantu abaloku befona non stop, yabo, kunabantu abafana non stop bathi ngiyazama ukubakhansela. Bafona kule phone non stop bathi ngiyazama ukubakhansela, yabo. So ezinye izinto zifuna uvume ukufundiswa ukuze ufunde. Uma ngabe ama parties u2elwa, ama chances ukuthi kungena umoya ozobahlukanisa lapho akhona. Uma ngabe uhusband nomkhwenyana belwa njalo, into yabo ugcina endlini bethi belele bezwe izigi ezihamba endlini. Ezani lezigi ezihamba endlini? Ingoba sengingena isilwane endlini. So unfortunately awukwazi ukusibona. Kodwa uyazizwa izigi, uzwe izinto ezihamba phezulu kwendlu. Uthi uyalunguza kholutho, yini ehamba phezulu kwendlu? Isilwane. Uzwe into engqongqozayo esicapheni, ngqongqongqongqo. Uthi uvula isicapha awuboni lutho, yini lebingqongoza? Bengqongoza isilwane. Sikwazi kanjani ungqongoza? Siyakwazi isilwane ukungqongoza ngoba isilwane sikwazi ukuthi sibe noma yini. Uma ngabe ngichaza le incident laphaya into eyenzeka leyanto leya izilwane ezangena. Into esibalulekile ukuthi zithema sezingenile izilwane zibe sezisebenza kanjani. Amaphoyisa a investigator ukuthi izilwane sezingenile